Abakalungi ke lokho. Uma usubona wakini esehlaselwa abantu okungebona abakini, hayi uyakhohlwa ukuthi lo muntu lona khona lapha eniphambene khona bese uma naye ngoba wakini. Ungizwe umthuno wakithi ke bafowethu umfowethu lona ngizomethula ke lapha ukuthi okuzokhulunywa uye kwaziwa uye kodwa njengensizwa yakithi siwazwile amagama aqhamuka kwezinye insizwa esisazohamba nathi siphawule futhi ngawo aqhamuka kwezinye insizwa okungezona ezakithi eyikwazi ukukhuluma indaba zakithi. Akufanele umuntu makungayena owegceke akhulume indaba zegceke. Wonke umuntu unamandla lapha asukena enamandla khona. Uma ngabe uthi unamandla wakhombisa ngakini phela akuyona ukubandlulula lokho. Mina nje ngingakwana ngoma kwamandlakazi nginganitshela nizwa la ukuthi ayikho induna lapha eSouth Africa. La eSouth Africa ayikho induna ephethe ibutho elingangilanga. Ayikho. Mayikhona iyozisho yona emva kwalokho esengushilo. Kodwa mina sengineminyaka ngiqale ngineminyaka ewu15 ukuhamba izinto zesilo, namhlanje ngineminyaka ewu43 angaze ngiyibone insizwa eyinduna ephethe ibutho elingaphezulu kwelelo. Sikudula u10,000 angingedwa ke lapho khona umfowethu ukhathide ngobe singabadidiyeli bese kuba khona umntwana ufunda esibambisene nabo lapho. Engikushoyo ke insizwa zakithi ukuthi njobe ezosukuma ungizwe umlando kwamkhulu umfoko kaMgani uManxeba umfoko kaNhliziyo Zogoba abeka kubekayo. Thina njengoba silapha sizokweseka ingane yakho esiyibona idelelwa umuntu. Umuntu ongaka la kwaZulu. Sizwe zakithi nonke njengoba nikhona nje. Umuntu ongaka kwaZulu akabizwa ngomfana. Akalokothwa nje abizwe ngomfana. Umfana ingane elusiyinkomo. Awukwazi ukuthi uyindoda unomfazi kube khona enye insizwe kubiza ngomfana. Akuvumelekile lokho. Uma bengazi abantu kufanele bekufunde lokho. Ngoba Nhliziyo Zogoba kukhulu umlando untombazi emqomanga ngoba zimdabukela wasemathuneni enkandla mfowethu sukuma ukhulume nabantu bakho ukhiphe konke okusenhlizweni ngoba ukukhuluma ukusho ukuthi nakho kungiphethe kabi nakho engibonayo nakho engiphethe kabi akoni lokho akusikho ukona lokho. Okonayo ukuthi mangabe sesibonile ukuthi khona okwenzile okungalungile bese thina kungabe bikho esikushoyo ukukulungisa. Umuntu akalahlwa kwaZulu. Akukho umqomo ukulahla umuntu kwaZulu. Ngakho asizukuvuma owakithi lo akuvumelekile ukuthi ezinye insizwa zakwezinye indawo sibizwe wakithi ngomfana. Sikuvuma lokho ngizele lokho la. Nanku unqumo indaba ongiphikisayo yasho ukuthi aphike ngezakhe sokuma qengwazi. Awunjalo mfowethu, bonga kakhulu mfowethu.